Bahleka bodwa uma ka-Enzo ngokuthi ongangezwe isilumo esiZulu kaZwelithini sithatha uNdlunkulu wesithathu kuthiwa unezingane ezimbili okungezona ezesilo. Ngempela sonke isilo sihlobo loNdlunkulu wesithathu nomzamo ukaMini wasejozini okuvela ukuthi unengane esikhulile efunda enyuvesi nencane neminyaka emine. Lezi ndaba ziholele ekutheni kusuka inkulumo mpikiswano ezinkundleni zokuxhumana. Abesifazane bethi isilo siyindoda yeqiniso silandela okufunwa inhliziyo yaso, but isikhombisa ukuthi uma kungowesifazane uqhuzukile wazalela ekhaya akusho ukuthi usungumdlambila. Amadoda athi-ke kuzobe ngokuqala emlandweni ukuthi isilo-ke sibe i-stepfather. uNkosazana Zipho Masotobe esibuya wenhlangano iWamtania Women's Activist Movement, NGO, uthe-ke izinkulumo zakamuva ezijivaza abantu besifazane abazalela emakhaya ezenziwe ezinkundleni zokuxhumana zenza ukuthi abesifazane abazalela emakhaya bethathwe-ke njengabahluleka ukulalela abazali ngoba-ke kunamadoda abebhala ukuthi-ke bayimdlambila. Isenzo-ke sesilo sikhombisa ukuthi umuntu wesifazane noma-ke awumbheki ngokuthi uzele noma-ke akazele, ubheka ubuyena-ke nokuthi uyamthanda yini. ENingizimu Afrika bangaphezu ka-75 noma-ke eNingizimu Afrika ngaphezu ka-75 wezingane ukhuliswa-ke ngomama kuphela. Ilona-ke ichilo lelo baphi-ke obaba balezi ingane. Amakhosi ayakwazi-ke ukushintsha umlando nendlela-ke umphakathi ocabanga ngayo. Uma isilo-ke sikwenzile kusho ukuthi noma ngubani angakwenza ngaphandle kokwahlulelwa. Yize-ke singenawo umlando ukuthi kuyaqala yini kwenzeka into efana nale ngoba-ke phambilini bezingekho-ke izinkundla kwezokuxhumana. Izinto-ke zaseNdlunkulu bezingasabalali njengoba-ke sekwenzeka manje. Uma-ke kunjalo thina-ke sithi sinesilo esikhombisa ukuthi siphila ku-2024 lapho-ke izinto sezishintshe kakhulu kusho uNkosazana Sibiya. Uthe-ke okunye okujabulisayo ukuthi isilo esibusayo kwamanje sisathatha-ke ontanga okwenza ukuthi uma-ke ungumzali uhambise itshitshi emkhosini womhlanga ungabi novalo lokucabanga ukuthi isilo singabuka ingane yakho ngeso likankosikazi. Ungangezwe lakhe kusangenzeka aphinde kathathe futhi, kodwa kwamanje thina-ke siyajabula. Uma-ke sekuya ngami ngabe-ke ngithi asibeke neholide sibungaze kobuqotho besilo, sikhombise noma-ke sikhombisile ukuthi isinto sithini. Okunye-ke okusithokozisayo ukuzwa noma-ke ukuthi ngokuzwa kwethu oNdlunkulu besilo ngabantu abezwana nabo ngaphambi kokuthi sibe-ke isilo, okusho ukuthi-ke sibe neqiniso. Kusho-ke uNkosazana Sibiya ephawula-ke kuFacebook uSifiso Buthelezi uthe-ke angivumi Zibo noma inkosi ayikwazi ukuthatha uma ka-Enzo. Inkosi-ke ayizidli izitsalela, no, lo muntu-ke udinga thina-ke okungenani. Umbongi Zulu uthe-ke ayiphele lento yokuthi owesifazane ozele akayilutho ekubeni eyenkwe ngowesilisa wabaleka. Thina-ke sazi imizi emiswe ngomama abafika-ke benabantwana ayifudumele-ke umhlola. uMpumi Mtshali uthe-ke yazi-ke ngisamangaze ukuthi ontaba kayikhonjwa abajabulile ngesenzo sikaNdaba, kodwa-ke nobaba babo babekwenza nomkhulu-ke babekwenza. Mina ngazi imizi eminingi-ke ngabe yakhiwe ngomama bese-ke noma-ke omama bese benezingane zakweminye imizi afike kubaba omusha athathe-ke umama nezingane kwakhiwe. Manje-ke sebedinwa yini kangaka? Mina ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho noma ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba.